Sanibingelela emakhaya ababukeli beBlaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Uhleli with your girl uLungster. Namhlanje sihleli nodadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawona. Yebo sesondana. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Sacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi. Ngiyanibingelela lapho abalaleli babukela emakhaya ngiphuma endaweni yaseNanda. Enanda. Yebo. So mawuhleli la esihlalweni uyazi ngithi ukuthi isihlalo seyimfihlo. Yebo Okusho ukuthi contextisayo ofisa ukukhuluma ngayo. And ngibhlungu ngalendlela yokuthi ngazi ukuthi ngezingane. Iyona leyo nto engilethele la namhlanje. Okay. Imayilana nani imfihlo? Ekhaya kukhona ubhuti wami, lo bhuti wami uyayiphuzela, uyayihluphela. So manje intombi yakhe ikhulelwe, mayikhulelwe intombi yakhe yahamba ke. Yahamba bangazwana yahamba. Mayifika ngale yamfonela yamtshela ukuthi kena ke isisu siphumile ibihamba ikhulelwe. Yamtshela ukuthi isisu siphumile. Manje umngane wakhe useyangixoxela yeke. Ungixoxela ukuthi isisakazi size siphume. Uxoxela umngane kaba? Umngane ka uskwiza wami lo besendana nobhuti wami. Oh, okay. So wahamba wayanyamalala. Wahamba wabuyela la ekubo wayekade ehlala khona before afika azohlala la ekhaya. So manje ngixoxela umngane wakhe ukuthi akaze size siphume isisu ke sebethi siphumile. So isisu sikhona. Sikhona isisu mabesho. Usetetile noma? Akatetile. Ngesizathu ke sokuthi ubhuti wami uyilento ayiyona. Ugeli udecide ukuthi ingane ayinikezele ogaya asethandana naye ngale. So usisi uhambe singakabonakali vele isisu ngoba vele wathi siphuphumile. Besingakabonakali bekusala phansi nje. Besaphansi wahamba ophomunye. Wahamba ingane zabhuti wami wayinikeza umunye ugaya asethandana naye ngale. Ubhuti wakho umuntu kanjani? Usisi angaze athathe isinqumo nje. Ubhuti wami le nhlobo nje eyazi ukuthi fanele ukuthi makuphela inyanga iphuze. Uyaphuza masiphuzile uyahlupha. Uyaphuza hlupha. Uyaphuza. So manje awabona ukuthi usisi lo akhathi thatha le decision wayibuka lokho ukuthi mhlawumbe ngeyinakekeleka ingane. Kungenzeka ukube wayibuka khona kodwa phela njengokuthi mina ubhuti wami sengizwile le ndaba le. Kubuhlungu ngalendlela yokuthi ngathi because ubhuti wami uyayithanda ingane. Uyayithanda ukubona ngisho edlalisa abashana lecenge ukuthi wow. Ukuthi angaba ubaba right. Yeah. So ubona ukuthi angaba ubaba oqotho kule ngane esetholile ukuthi nansi ingane isakhona. Indlela enza ngaye kubashana bakhe ikhombisa kanjalo. Yo, okay. So lo mngane okutshelile masezwa ukhipha le ndaba uyotshela ubhuti wakhe ngoba msho naye bekuhlebele. Hayi kukuye ukuthi ke wenza kanjani ngoba phela nami igazi lami ngeke ngize ngikwazi ukuthula nezindaba ezingaka. Yena bazi ukuthi akanazo manje ingane ziphumile kanti ingane zakhe ziphuma ngifana ngamazi. Kanjani? Uyamazi usisi ukuthi uphi nendawo? Lo bethandana ubhuti wami ubuyele le kube behlala khona. Oh uyakwazi khona. Yes ngiyakwazi la. Okay, so mase econfrontiwe wabuzwa wavuma ukuthi ingane kuzokwenzakalani ngoba phela lo muntu uyaphuza. Hanginayo ukuthi engadinga ukuthi ahamba aye lapho. Singezwe kuye mawukuthi uyayithola le ndaba ukuthi uyangilalela yini mina noma uzovuma ukulalela le ntombi yakhe yathi ingane ziphumile. Uzoyigada wena? Ingane? Hawu mama bathanda phela abazukulu. Oh zizohanjiswa ziyiswe kugogo. Bathanda abazukulu. So manje ke masifona lana sifonela ba ubhuti. Yebo sifonela ubhuti. Umtshela udaba lolo. Ngizomtshela nje ukuthi hayi bhuti wami ngizwe indaba ezikanje manje akuvumi ngithule. Because uyambona naye ukuthi iyamudla lento yokuthi inkosi yami ubelindele ukuba nezingane so akusizokwenza. Okay, ngaphandle kophuzo umuntu onjani like maye sober ke. Sengifuna ukwazi lo phathi. Uright mayingaphuzile uright ungazi ukuthemba indlela alunge ngakhona ungazi ukuthi uyasebenza. Uyasebenza lapho nalapho mangabakhandi izindlu mabembizile. So ubambela ama part-time jobs. No, it's fine. Somthinta ubhuti umtshele le mfihlo. Ngoba uthi imfihlo shuthi sinesikhathi uyazi. Seyiphelile shuthi izinyanga. And awusakhona ukuyigcina kwena. Ayikunzima. No, somfonela simazise ngalolu daba. Asithembe ukuthi ke nayo uzo receive kahle. Yo. Okay.
Ayikho into enzima njengokuthi uphucwe ingane. Igazi lakhe phela leli. And usuke nje lindele ngezandla zombili. Yeah. Ngiyacabanga sevela kukhumbula ekhaya. Okay. Sophinde simzame futhi. Ngiyacabanga sevela kukhumbula ekhaya ethi ubheka ubaba wakhe. Sebethi ke na wenza i-DNA test wathola asekho lapho futhi umama. Sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la kwa Blaqlife TV. Singakhuluma? uLungstar wa Blaqlife TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Yes, ngihlelo nodadewenu la e-studio othi ufisa ukukhuluma nawe ngodaba. Okay, ngisacela umlaleli. Bhuti wami, hi. Ngi-right njani? Ayi, ngiphethene nje indaba la bhuti wami. Ngiyazi mhlambe ngeke izifike kahle. Okay, ngiyazi ngeke izifike kahle. Uyakhumbula ngesikhathi uskwiza wami ehamba ekhaya ukuthi wayekhulelwa ngezi? Bawusindi? Yes. And makafika le kubo wakutshela ukuthi isisu siphumile. So waxoxela umngane wakhe ukuthi sisiphumanga. Mina ngikhulume nomngane wakhe nje ezinyangeni ezidlulile engixoxela ngale ndaba ukuthi isisu sikaSindi akaze size siphume. Usindi mayebheka isimo wena naye ebenikusona bhuti wami uyaphuza uhluphe. So manje wabona ukuthi kuzoba nzima ukuthi ukhulise izingane. Lezi zingane uyinikeze omunye ubhuti yathandana naye manje ngale. Imali. Ngizwe ngomngane wakhe uSindi. Angikaze ngiyibonele ngawami, ngizwe ngomngane wakhe. Bengithi ngikuxoxele because nami iyangisinda. Owasenini lokho? 2 months ago. 2 months ago ngibona ngisekhaya indaba nje la. Phela bhuti akuyo yonke. Indaba ngoma-TV yokhuluma indaba yasekhaya. Indlela ebengakwazi ukuyikhipha ngayo lento. Ukuthi ngabantu emakhamereni zokwazi ukuyikhipha kahle. Bengazi ngeke kuze kufike kahle. Bhuti wami bengazi kodwa okungijabulisa njengamanje ukuthi sengikutshelile lento le ebingenza ngingakhona ukulala ngihluleke nawe ukubheka nje mangihleli nawe lapho. Kahle sinambusho sengene sizeni noba utsuku enyazi noba utsuku. Sesinavumelana seyahluleka ukuthi uyiphinda. Ngiyazi bingeke ifike kahle kodwa indlela osuwenza ngayo ngathi mina noSindi besihlangene kanti anginjalo. Nami bengidlulisa into ebengizwile kahle. Phela wasohlala emfihleni ngangobhuti wakho 2 months ngihleli ngibuka nje usingane zami zaphepha. Ikhona ke sengidecide ukuthi ngikutshele because bengazi ukuthi ingane uyayithanda. Ngiye ngibona noma udlalisa abashana bakho nje ukuthi bhuti wami bengalwi nawe mina. Yena ukephi? Ule kubo wayehambe khona. Sesihambe nawe ngoba usuyazi somdada. Baba mfana ingane zami angazi singane emhlale kuyindawo ngekho. Anginayisho lapho because ngixoxeliwe nami kodwa ke ngoba usuyazi sesingayisusela lapho ke ekutheni usuyazi sibona ukuthi kwenziwa kanjani. Sesihamba kusasa ukuthi khona ngeke imali encane naye. Anginankinga noma yini bhuti wami. Hayi wena ke ufethu understand wena phela. Unjani bhuti? Hello? Unjani? Kaphila sis. uLungstar lo. So manje ziyalanda izingane. Nothi ngisamsusile njengamanje sambe ngayilindele. Ngoba wazi ukuthi wena saphuphuma isisu. Yebo ngazi lokho mina njengamanje. No. Mase khama isitori sikanje ethi ingane zami ngisaphila. Yangiconfuse yonke lento. Because kena ngithi futhi makuphuphuma izisu kuye kube khona izinto ezenziwayo zokugeza. Kwenziwa i-cleansing. So awukaze nje ucabanga ukumbiza uthi hayibo woza phela wenza i-cleansing. Ayingazami umfonela ayitholakala ifonini yakho. Oh, awumtholanga noma inamba isafana noma yayingena voicemail? Engifake ivoicemail akano mhlawumbe ungiblockhe noma kwenzakala kanjani. Okay. I'm sure inzima lento kweni kodwa wena unelungelo ukuthi uhambe olanda izingane zakho. Kumele ngilandele ingane zami.
Ngilandile. Udadweni yena uzokwazi ukuthi umxolele ukuthi uhlale no2 months engakutshela. Lo sokhuluma nami sisekhaya naloyo because angi-understand indaba ezelapho uzokhuluma nami kuma-TV but ngishiye ngisekhaya mina la. Kodwa sibonga ukuthi-ke ukwazi ukuthi afinyelela kuwena akutshele lolu daba. Ngoba phela bekungenzeka ukuthi ingane igcina isikhulisiwe. Uyacabanga ukubone kokukhumbula ekhaya kuvela indoda endala ithi bheka abantu bakubo. Ithole ngoba isibona ukuthi kungalungi into zayo ukuthi ayibo kanti angene wala mina. Kodwa weze ungaselo nephutha lami ngizobukela la dadewethu. Phela zobehlela le ndaba ngakho. Mina ngingazi ukuthi ngayo. Hayi kodwa sibonga ukuthi uselikhulumile iqiniso. Okay, siyabonga kakhulu bhuti. Ngicela ukubuza ke mina, angithi uthe uyathanda kakhulu ukuphuza. Yes, yeah. So mayive thana aphuze kakhulu ingane zingaphatheki kahle. Nalo omunye ngale maselwa ethi ayibo eyami phela lengane. Thanda ingane ngibona ukuthi noma kuthiwa uphuzile zikhona kuyenzeka uyayithola ontontoni angeke azayilimazi. Angeke kuze kufike lapho. Ukuthi ayilimazi. Okay, so lo mngani lo okhiphe lolu daba etshela wena mshobe kutshelela ethi uyakuthemba. And then wena usuyadlulisa noma bimshisa obona ukuthi akatshele wena ngoba phela uzokwazi ukutshela ubhuti wakho. Ngiyacabanga nje ukuthi bengicela ngoba phela ubazi ukuthi mina uskwiza wami besi-close so bengazi nayo ukuthi ngizoyidlulisa mina indaba. Uke wazama umthinta uskwiza? Hayi. Emva kokuthi ngizwe lento le awumthindanga. Angikaze ngize ngimzame. No. I think ke nakusweka kokunye nje ibanga uma ukuthi uthatha ingane uyoyipha omunye umuzi ngenxa yokuthi ubalekela ukuthi ke na ubaba akekho right. Akekho right ngeke akwazi ukuyimela ukuhluphekisa ingane nje. Hleze kusho ukuthi ke na fanele umbhekisise umuntu ofuna ukumenza abe ubaba. So yena ola lo ngisho ukuthi bengabheki. Akuyenzeka phela sebenze ukuthi uyathola boom. Hayi. Ingalindele ukuthi nje why buse kunjalo. Yeah, no. Hayi no siyabonga ukuthi ke na ufikile wamkhulula nobhuti wakho. Ukuthaza ukuthi usewubaba. Hayi lento izodlula kuyena engangizondi. Hayi no izodlula. Siyathemba kanjalo. Siyabonga ke babukele emakhaya please. Ubaba wengane unelungelo to ingane yakhe. Mawukuthi ke na uyena umuntu odecide uba nengane naye ungabaleki uhambe unikeza omunye. Ubaba wengane unelungelo to ingane yakhe, ingane inelungelo to ubaba wayo ukuthi bazane babuilde umndeni babe ne relationship. So seku wrong mawukuthi ubaleka uyopha omunye. Siyabonga kakhulu ke emakhaya ukuthi nisilalelile lolu hlelo lwethu lithi sikhipha izimfihlo. Siyathemba ukuthi nokwenza inqumo ezi right for ingane zethu in the future. Siyabonga kakhulu. Siyanthanda to Blaqlife. Please share, like and subscribe. Thank you. Is there black